Nabona bafethu, le nto eValentine le akusinto ekufana ngabe igutshwa yazo zonke iy'thandani. IValentine kufanele ngabe igutshwa labantu abashadile. Nami bafethu ngomunye wabantu abayigubhile iValentine, kodwa uma usibukisisa lolu suku lolu usuku olungamsiza ngalutho umuntu wesilisa. Kunalokho usuku okusuke lizomlahlekisela ngemali engenasidingo, ngoba ngalolu suku lolu abantu besifazane basuke belendele ukuthi kube yibona nje abaphiwe izipho, abathengelwa yonke into le. And futhi umuntu wesifazane ngalolu suku lolu wenza sure ukuthi akathengishe uswidi, wenza isiqiniseko nje sokuthi akathengishe uswidi. Yonke into kufanele ikhokhelwe wena kufanele uqhume emalini, wena kufanele uthenge zonke izipho kumjabulisa. And futhi amathuba ukuthi lowo muntu loyo osuke umuntu wesilisa osuke nje ethenga izipho kupho lo suku lweValentine, amathuba ukuthi lowo muntu loyo kube ukuthi akathandwa, usuke eyuzwa makhulu kakhulu kunalo osuke nje engayigubhi inhlobo iValentine. Amadoda amaningi lamnyango ayalazi iqiniso leValentine futhi awathanda ukuyigubha, ngoba ayazi ukuthi asuke eyuzwa, asuke ezokhokhisa ukuthi fanele uthenge uqhume ephaketheni, ujabulise nje umuntu wesifazane ngomthengela izipho. So mina ngokwami bafethu, ngoba nami ngumuntu ogubhile iValentine, ngithi mina usuku lolu kufanele ngabe ligutshwa abantu abashadile kuphela. And ngisho ungabiza yiphi indoda la eligubhile usuku lweValentine, uyibuze ukuthi izizwa kanjani emva kokugubha lo suku lolu. Maye neqiniso izokutshela ukuthi akuyijabulisi ukuthi eligubhile usuku lolu, kunalokho mhlampe iyayisola ukuthi kwenzeleni. So nje bafethu, iValentine into efana ngabe impela igutshwa abantu abashadile, hayi thina bafethu.